Ngiyabingelela impela umthandazi lamina okhulumako. Impumalanga ePetritif. Bagombeni abanamhlaba, Swaziland, Botswana, America, Zimbabwe, South Africa wonke. Phansi le ndawo ezahlukahlukene, eThekwini, eMpangeni, nalapha eFryhead, ngiyabingelela eCharles Bay, Witbank, Soweto, Dopcliff, Soweto. Bakhona emakhaya namhlanje ngifuna sibheke olunye udaba lwesintu noma olwedlozi noma olwesithunywa. Ngeke ngaveza ukuthi impilo ifane edayisi noyijika nje kushaya ukuthi uyijike kanjani. Uyabahamba bonke abantu usizo ongalithola. Bese bakhona umuntu ohamba kuye ongamcabanga futhi ongakholwa kuye ongamthembi uvele isizo ulithola. Bakhona emakhaya. Ngabe asikhala indlela esikhala ngayo. Akuzama ukuthi into oyilungisako makube into yakho. Ungathi ubona omunye umuntu anento ethile bese lento yakhe lomlwa uyayifuna kanti idlozi lakho lento oyifuna kuloya alifuni lona. Kunabantu engadingeka ukuthi baze bathinte umuthi ngezabo izandla ekudinga bathinte iwasho bafaka emanzini baneza amakhandlela nempepho kulwa into zabo bese bakhona abantu ekudinga bahamba udla ini igobongo babukela bakhona emakhaya ayigobongo lomndawo abeyigobongo lebugedla ngoba ehlukene amagobongo awafani mbukelo khona ekhaya. Kodwa esikufunda kakhulu ukuthi masenza izinto zethu zilunge ikhandlela eliblue ulikhulumise likhulume nawe bese uyabuzwa umoya ukuthi lo muntu ophambi kwakho noma ke uzibuze wena ukuthi Nkosi yami yini ekumele isebenze kimi empilweni yami. Umoya kumuntu wesintu make sure ukulala uphahlile lathandazile uvuka ukhule uqele indlela ukuze into zakho zizohamba kahle uphumelele makukhona ethile akunikeze yona ubone umehluko ungapheli ncinca ndawonye njengenkukhu umbukelo khona ekhaya esekufuna kwempilo. Siyayidinga imali, siyayidinga umuzi, siyayidinga imfuyo, siyadinga ukuganwa, siyadinga ukuba namathenda, siyadinga ukuphumelela. Mane ungenza uthola ukuthi indawo kuhamba kuyo akungiyona indawo efanele wena ukuthi ungasizakala kuyo. Angisho ukuthi ababona bakhona emakhaya mabeze edlamini umthandazo ePetritif. Cha, nake imbuzo nje abantu bami engiphiwe bona ubani yinkosi. Kepha mina ngineshow and futhi ngesiciniseko ukuthi umuntu nemuntu isiphiwo unaso nedlozi lakhe. Mina ngiyazithemba futhi ngiyakholwa ukuthi into manje engayenza izokwenzeka. Manje ngakugeza mina uzogezeka uzowubona umphumela noma kuthole amamiliyoni but kukhona umehluko uzowubona uvuca yazi ngeziwe and kukhona into eyenzakalayo noma ngifuthi noma ke lo muntu ungihlolele ngaze nganela ngajabula and ukungithinta kwakhe kukhona lapho kuthamba khona mbukelo khona ekhaya. So ke yabona bakhona emakhaya ngathi uNkulunkulu anganikhanyisela anivikele anisikelele aniphilise sukuma phansi manje kunento eningayazi ukuthi bakhona emakhaya. Mhlawumbe ngihambile ngiyofuna ezinye izinto eminye imithi oba ethlaka yonke indawo namaphakama ngapha phansi kwamhlaba yalingana ngobheka emanguza. Bakhona emakhaya ukuze ugain ube nento make sure ukuthi uyakhipha. Ayikho into yamahala kunzima ukuze ube khona etholayo uyalahlekelwa. Uma ungakalahlekelwa akukho uzokuthola mbukelo khona ekhaya. Abanye futhi banokumpha imoto umphi inkomo umphi ukuthi nokuthi mina ngifisa ngathi ungenza kuzobonga mthazi mina ngiyabonga nako okwakho. Abaningi abantu ababongi nangisho kimi ngisho kwabantu enihamba kubo anibonga bona bakhona emakhaya amadlozi aniwabonga anenzela kona babona bakhona emakhaya. Impilo ikhona, impilo iyabhekelwa mbukelo khona ekhaya. Impilo ungayibhekele ngeke uzufike endawo futhi nongaya ngabantu ngeke uzufike endawo. Zifuna ukuthi ngilala ngidlile ngivuka ngidlile mabe kungalungi ukuze kulunge kufuna ngenze kanjani. Mangabe ibandla lami lingafuni ukukhwela belikhulu ngingenza kanjani. Uma bela khahla asilambile imali engekho abantu abathula umsebenzi ungaphumeleli ngingenza kanjani. Uyeke indaba zabantu yebo ukukhuluma mbukelo khona ekhaya kuyona imali ukukhuluma kubhadalelwa ngoba uthi ukukhuluma kubhadalelwa ngabe sonke sithulile vele ukukhuluma into ehlezi siyikhuluma but make sure ukuthi isikhathi esinqobo sitholako nake impilo yakho nqoselako nake impilo yakho. Abantu bathini ke khohlwa ngabantu kosibusise lamina okhulumako umthandazi ohlolako phinde futhi athandaze angena khulu empophomeni angene emanzini mhlawumbe abantu izithunywa. Ngiqela nangabe kukhona okwamanikeza kona okungumsebenzi wami okuyiwasho okungamakhandlela kuyimpepho ukulandelela ukuhloniphe kuze bese kugcinene ungakutholi ke nawe sobeke imithi igcwele indlu nawe soyelapha nakunika izinto encane senzise uzokhona bona umehluko. Kosibusise ngiyandithanda. God bless you.